Verse number 55. Ngifuna sikhulume ngaleli phuzu elithi from request to reality. Hallelujah. From request to reality. Yes, abase iKronike zokuqala chapter number 4 uverse number 9 no verse number 10 futhi kuzona zokuqala kodwa chapter 2 verse number 55. Kahle hle ngifuna ukuthatha nje indinyana encane esele ilapha ku 10C. Hallelujah. 10C. uNkulunkulu wamupha lokho akucelileyo. Ngifuna nje leyo ngxenyana esele. Hallelujah. People player. Leyo ngxenyana nje esele uNkulunkulu wamupha lokho akucelile. Hallelujah. uNkulunkulu akamuphanga lokho akufanele ngabe unakho yena. Kodwa uNkulunkulu wamupha lokho. Ngifuna nje usi. Kodwa ke ngenxa yokuthi kunabantu abangazi sikhuluma ngani, sisufunda nje uverse 9 no verse number 10. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ah, iziKronika zokuqala. Yes, chapter number 4. Chapter 4 verse 9. Yes. UJabesi wayetuseka kunabafowabo. Leli ligama ukuthi wayetuseka. Angithi yabo uverse number 9. Amen. Uverse number 9 bazalwane. Mdala ukuno verse number 10. Hallelujah. Amen. Uverse number 9 uxube izinto eziwu2 uxube into eyenzeke after esethandazile watuseka kunabafo waziwa kunabafowabo. Haleluya. Uverse number 9 uphethe izinto eziwu2, kuthiwa uJabesi wayituseka kunabafowabo. Isiqhubeka. UJabesi wayetuseka kunabafowabo, unina wamqamba igama lokuthi uJabesi. Bese futhi umbhali esibuyisela back. Haleluya. Amen. Esesibuyisele emumva ungakafiki uverse number 10. Ese kahle hle uverse number 9 ufuna ngabe nje uthe eqala wakhuluma ukuthi uJabesi wazala uma wakhe, uma wakhe wa wamthola ebuhlungwini. Ufuna abe liqale kanjalo, then bese lilandela ngoverse number 10. Maliqeda uverse number 10 uma selithi ke wabe sethuseka kunabafowabo. Haleluya. Yes. Wamqamba igama lokuthi uJabesi ethi ngokuba ngamzala ngibuhlungu. Verse 10. UJabesi wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli wathi, sengathi ungangibusisa nokungibusisa, wandise umkhawulo wami, isandla sakho sibe ngubuhlungu, ngubuhlungu, isandla sakho sibe nami, ungivikele ebubini, ngingehlelwa ngubuhlungu. uNkulunkulu wamnika akucelayo. Sizofunda ngosina muhle uNkulunkulu wamnika akucelayo. Kahle hle sesihambe yonke le ndima. Haleluya. Umthandazo kaJabesi uhlukene igaba eziwu4 bathandekayo. Unegaba eziwu4. Isokuqala uthi sengathi uNkulunkulu engangibusisa nokungibusisa. Ufike wacela iblessing. Haleluya. Waphinda wacela iexpansion. Ukuthi enlarging his territory. Number 3 wabese esethi isandla sakho asibe phezu kwami. Number 4 wabe secela iprotection ukuthi engakwenzi okubi. Haleluya. Unegaba eziwu4 umthandazo kaJabesi. Sikhuluma nje bathandekayo ngomthandazo kaJabesi, umthandazo othokozisa uNkulunkulu. Kunamaphuzu ayingifisa sikhulume ngawo. Iphuzu lokuqala lithi the power of specific prayer. Hallelujah. Power of specific prayer. Bese sithi God's will and our request. Bese sithi the importance of bold faith. Bese sivala ngo God's response to our prayers. Hallelujah. Awuphinde futhi u 10C. 10C. Yes. UJabesi wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli wathi Iyakusike la uNkulunkulu yes. uNkulunkulu wamupha Uwona uverse number 10 yes. Yes Oh, lapho ungasigcina. Sengathi ungangibusisa nokungibusisa wandise umkhawulo wami isandla sakho sibe nami ungivikele ebubini ngingehlelwa ngubuhlungu uNkulunkulu wamnika akucelayo. Chapter number 2 verse number 55. Ongasilungisela iNew King James singajabula. iNew King James. Kumnandi la kuphatha ifoni esmart ngoba ivele ivele igijime nge-New King James. Usevele wayivula uMrs Mjali New King James. Fast fast. Hallelujah. Alokho ephenqa. Uyabona abafundisi ababethi ama-cellphone anamadimoni, uFacebook okaSathane. Yeah, 255. All right. IziKronika chapter 2 zokuqala verse 55. Imindeni yababhali ababehlala eJabesi. Imindeni ama families. Hallelujah. Amen. Babehlala kuphi? EJabesi. Hallelujah. Imindeni yayihlala kuphi? EJabesi. Bazalwane, imindeni yayihlala kuphi? EJabesi. Hawu, bazalwane, imindeni yayihlala eJabesi. Kuzohlala abantu. Umuntu oyishintshe yena igama waphenduka wayindawo. Obengeke abe indawo mesizinjalo. Ngenxa yokuzaleka kwakhe. Nangenxa yokuthi lo muntu bazalwane uzalwe kabi. Uzalwe lo muntu engenalo igama. Haleluya. Uzalwe lo muntu ebuhlungwini. Wazalwa ehlukumezekile. Kodwa yena esimeni sakhe wakwazi ukusiguqula isimo sakhe through prayer. Haleluya. Washintsha impilo yakhe waze watuseka kunabafowabo. Uthe mayesetuseka kunabafowabo kwase kuba khona indawo ebizwa iqanjwe ngegama lakhe ngomuntu obengelutho kodwa umuntu oshintshwe umthandazo, umuntu ongashintshwanga abathandazi, umuntu ongayanga kothwala, kodwa yena okhulume naye wathi angifuni ukufela lapha, angifuni ukufa ngihlupheka, angifuni ukufa ngingenalutho. Waya kuNkulunkulu ngesimo sakhe, wamethemba uNkulunkulu ngenkinga yakhe. uJabhesi uzalwa uma wakhe, memzala uma wakhe uthi mayiqeda ukumzala uthi ngizale ubuhlungu. Akabanga nesmile mayibona uJabhesi. uJabhesi wabona waphenduka inkinga, inkinga wayitransfer kuJabhesi. Haleluya. Wathi ngizale inkinga. Ngase ngithi mina ngiya assume ukuthi uma kaJabhesi ngoba eqapha uJabhesi nje ngiyabona ukuthi kwakuyisingle parent le. Haleluya. Ubaba kekho, ubaba akatholakali, akatholakali ngisho ingane iyozalwa esibhedlela, akatholakali ngisho ubaba, ingane sekufanele iqanjwe igama. Yethi ingane yomfana bekumele ithinte iqanjwe ubaba, kodwa ubaba is nowhere to be found. Akasazi noma kwabe i-one night stand. Haleluya. Kodwa uma kaJabesi wezwa ubuhlungu, ayikho into ethokozisa. Haleluya. Yayingekho intokozo kuJabhesi. Lapho abantu besifazane uma bekhulelwe betefa. Kodwa yena kwangekho ukuthi uzotefela bani. Wayezotefela bani ngoba ubaba kaJabhesi was nowhere to be found. Waye single parent. Waze wayiqambela ingane yakhe ubaba akekho. Ubuhlungu bonke abuzwa wabuthatha wabe sethi ingane yakhe ayizalayo wangabona umbali wangabona eh, ibhungu elihle kodwa wabona inhlupheko. Haleluya. Kwangekho into engamenza asmile uma kaJabhesi. Haleluya. Okungenzeka ukuthi ubaba kaJabhesi wayengasathi wayengasamtholi ngisho kuWhatsApp. Wayesemblockile ngisho kuWhatsApp. Ngisho kuFacebook wayengasaboni ngisho ama stories akhe. Kodwa lo muntu ukhulela ukhulela ingane yakhe. Uma kuthiwa uyathandiswa uma kaJabhesi kwangekho ukuthi uzotefela bani uzokhalela bani ngoba ubaba akekho. Wenza ubuhlungu lo muntu wesifazane. Uthe uma izala uJabhesi wabe semethi igama esethi umuntu obuhlungu. Haleluya. UJabhesi wangaphila bathandekayo uJabhesi wangaphila ngokuthi khona abantu abafuna abafuna ukudatshukelwa nonhlanhla. Haleluya. Efuna umuntu ukudatshukela ukuthi ngoba isimo sakhe siyasazi sengathi singadabuka-ke awu madoda unonhlanhla akasebenzi musa ukufuna ukudatshukelwa. Haleluya. UJabhesi wafuna ukushintsha leso simo. Waya kuNkulunkulu. Wamkhola uNkulunkulu ngenkinga yakhe. Wamthemba uNkulunkulu ngesimo sakhe. Uma ngabe sihlukumezekile sikhala kuNkulunkulu. Iphuzu lethu lokuqala, the power of specific prayer. Umkhuleko kaJabhesi bazalwane wawuspecific. Haleluya. Umkhuleko kaJabhesi wayengathemelezi, wawuqondile. Uma ngabe sikhuleka bathandekayo asingamkekeli uNkulunkulu asishela kuyona intombi le uNkulunkulu lo. Haleluya. Asigegeli siyaqonda straight. uNkulunkulu ufuna umuntu ozosho into ayifunayo kuphela. Haleluya. Umthandazo kaJabhesi wawuspecific. Into yokuqala wathi, oh Lord, so you may bless me. Hallelujah. Amen. Nasira, oh Lord, so you may bless me. Lo mntwana uzalwe kabuhlungu kodwa ufuna into ezokhansela ubuhlungu bakhe. Hallelujah. Hallelujah. Akafuni umuntu ozomdeliver bathandekayo. Kodwa ufuna uNkulunkulu amnike isibusiso phezu kwesiqalekisa naso igama liqanjwe uma wakhe. Siyazi sonke ukuthi umntwana igama uyalandela. Hallelujah. UJabhesi uma ibona ukuthi igama lami liza kulandela wabe esefuna uNkulunkulu ukuthi akhansele lesi siqalekiso esiphezu kwakhe. Wangafuna umuntu ozomdeliver abazalwane no 626 bama deliverance. Hallelujah. Amen. Waya uNkulunkulu, oh Lord, so you may bless me. I-request yokuqala ucela i-blessing kaNkulunkulu. Hallelujah. I-request yesibili, and expand my territory. Akafuni i-blessing kuphela manxumalo, uphinde afune uNkulunkulu angeze i-growth phekwento ayicelileyo ukuze singahlali singodwafu kodwa kufanele sikhulile. Haleluya. Singahlali sibe ndawonye kodwa kufuna sikhulile. Haleluya. Amen. Okwesithathu wabe secela i-protection. Wathi isandla sakho asibe phezu kwami. Hallelujah. Webazalwane into eblessing ihamba ibanga elide. Hallelujah. Bakhona abantu abaqala amabandla akhule amabandla aze aphela ke. Hallelujah. Ngoba lento ye blessing ayihambi nemfundo. Ayihambi ukuthi udrive motoni. Ayihambi ukuthi uhlala emzini onjani. Hallelujah. Amen. Ayiko ukuthi ufunde kangakanani. Kodwa isibusiso sikaNkulunkulu masingekho phezu kwakho uyashabalala leyo nto. Hallelujah. Even ngisho ungathenga ingubo ezibizayo. Khona ingubo lezi zako foshini sakhona foshini. Hallelujah. Ngisho ungagqoka khona. Kuqhamuka umuntu oligqokele ka Mr Price. Hallelujah. Bekubone uhubhazela, uhubhazela nengubo yakhe ebiza uhubhazela. Qhamuka um, umuntu ogqoke ka Mr Price. Eqhamuka enconywa ngoba kune blessing phekwakhe. Hallelujah. Ungaba nento kodwa iblessing ungabi nayo. Amen. Uthi Oh Lord, so you may bless me. La iqhamuka khona ngikhazimule. La iqhamuka kahle hle ufuna la afika khona ashintshe, ashintshe indawo. Hallelujah. Uke washo uNkulunkulu uthi ngiyokubusisa bese ngibaqalekisa abaqalekisa abaqalekisayo ube yisibusiso kuIsrael ukhuluma noIsrael baphenduke abe yisibusiso Haleluya. Funa sithandazele isibusiso ngoba mase isibusiso sizonakekela imindeni eminingi ngesibusiso. Haleluya. Umkhuleko wakhe wawu specific. Haleluya. Isandla sakho asibe phezu kwami. Ukhona ophethe i-New King James? U-10b. Your hand 10b. Yes. Yeah. Eh, kwi-New King James noma useshe ku-Bible Hub. Bible Hub uzovele ukunikeze wonke ama-versions. Ubhala ku-First Chronicles bese ubhala chapter 4 verse 10 bese ubhala Bible Hub. Uzokunikeza wonke amaBhayibheli akhona emhlabeni. Uma ufunda iBhayibheli okwenza sure ukuthi iBhayibheli hub uyakudownload uba khona. So ukuze uthi uma ukufunda ucheck-e wonke ama-version same time ukuze ungasinikezi into erong ngoba into erong ijwayele ukuphuma yona. New King James ithi iBhayibheli lesithathu lapho kuyiBhayibheli hub. Yes. That your hand would be with me. Yes. And that you would keep me from evil. Keep me from evil. Yes. That I may not cause pain. That I may not cause pain to other people. Hallelujah. Amen. Uthi isandla sakho sibe phezu kwami bese ngicela iprotection ukuthi ngingakwenzi okubi. Why ngingakwenzi okubi? Because omunye umuntu ubalekile bathi bazalwane empilweni yami. Lobu buhlungu sesiyathola lobu buhlungu uma wakhe amnikeza yena uJabez. Is because uma wakhe wafika ubuhlungu. Kuyiqiniso bathandekayo ukuthi abantu bayayishintsha impilo yomuntu. Ubuhlungu esidlula kubo ushintsha ngisho ihubo. Kushintsha ngisho indlela esikhonza ngayo. Umuntu ubuhlungu kumuntu buyabishintsha. Haleluya. Umshintsha impela abe nenhliziyo embi icharacter yakhe. Haleluya. Omunye uthola ukuthi uthola ukuthi wahlangana nentombi yamhetha kodwa manje mayisehlangana namanye amantombazane wonke amantombazane sekuyizinja njengoba kusho amantombazane ukuthi abafana izinja ngoba wahethwa umfana oyedwa bonke abafana ahlangana nabo sebeyizinja uthi-ke ujabhesi ngivikele so that I may not cause pain ngingabi imbangela yomuntu oza ubuhlungu because umuntu oza ubuhlungu uyathanda ukubudlulisela komunye ubuhlungu izinto enziwe zona uyathanda ukuqhubeka azenze nakwabanye because yena wenziwa kabi wenziwa kabuhlungu haleluya ajabulela ukuthi umuntu mangamlimaza ngizobe ngilipheyile utsho ukuthi akumina njalo lo engamenza kabi wayenziwa indoda ikhehla athandana nalo le kude usehlangana nami manje kodwa mina sekufanele ngijeze ukuthi yena wenziwa kabi uthi kuJabhesi so that I may not cause pain uma ungangisiza lokho ngingehlelwa okubi ngingenzi isono sokuthi ngenza isono kwabanye abantu ngizwisa abanye abantu ubuhlungu haleluya khona abantu abadiscover late ukuthi ba HIV positive bangayidli treatment mayingayidli treatment wenza sure ukuthi akayidli hayi ngoba engazi ukuthi u-HIV kufanele ne-treatment because uyabhibha ngaphakathi ufanele ayifafaze lento adestroye wonke amantombazane adestroye bonke abafana ngenxa yobuhlungu abuzwa uthi uJabesi so that I may not cause pain ngoba ngiyabazi ubuhlungu ngibazi ngami manje angifuni ukuphila negrudge angifuni ukuphila nesilonda oh Lord protect me so that I may not cause pain ngivikele ngingabenzi ubuhlungu ngingabudlulisi ubuhlungu njengoba uma abudlulisa ubuhlungu kimi angifuni ukuphila nenhliziyo embi kunabantu abaphila nezinhliziyo ezimbi because bayabhibha ngaphakathi haleluya uthi ngifikele ngingabenzi ubuhlungu kwabanye abantu haleluya abafana izinto kanti wani ngiyazi umfana lo ahlangana naye lapha ahlangana khona naye wonke-ke manje umuntu ahlangana naye haleluya omunye afise nje ukuhlangana nomuntu ukumdestroya ngoba naye wadestroywa ubuhlungu buyamshintsha umuntu ubuhlungu buyayenza inhliziyo embi umuntu uJabez wangafuni ukuphila ngama-grudge the power of specific prayer angithi yabo specific indaba yakhe bese sithi then God and God granted him what he requested Philippians chapter 4 verse 6 ngicabanga isoma kulele phuzu kuphela bengithi ngifuna siqede but ngifuna siphume ngesikhathi the power of specific prayer so God granted him what he requested uNkulunkulu wamnikeza lokhu akucelileyo Haleluya. uNkulunkulu wangamnikeza lokho akumele ngabunakho. Kodwa uNkulunkulu wamnikeza akucelileyo. Ngenxa yamaphuzu akhe amane aspecific. Ukuthi nakho uNkulunkulu engikufunayo. Angazi ukuthi yini oyifunayo kuNkulunkulu but be specific. Angazi ukuthi ibuphi ubuhlungu onabo. Hawu uJabhesi wangacela moto. uJabhesi wangacela umsebenzi, uJabhesi wangacela imali, kodwa uJabhesi wacela ukuthi angifisi ukudlulisa ubuhlungu kwabanye abantu. Ngakho Nkosi dila nami kulobu buhlungu engibhekene nabo, ngivikele kulezi zimo engibhekene nabo. Wangaba selfish, wangabdila naye ukuthi kungowakhe kuphela, kubenefithe wonke umuntu. uNkulunkulu mangalungisa icharacter yakho, iNew Town eyonke ingalunga. Hallelujah. Philippians chapter 4 verse 6. Yes. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu. Umpostoli methi ningakhathazeki ngalutho. Ningakhathazeki ngalutho bazalwane. Kepha izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu. Amen. Don't be anxious by anything. Amen. Hallelujah. Amen. Lento yokuba anxious into yokuhlezi ngokucabanga. Amen. Yokuhlezi ubhala phansi ukuthi ukuthi nokuthi anginakho. Uzuvala umnyango. Haleluya. Uhlale ebumnyameni uyikhathaza ucabanga ubhala ucishe uqhathanisa izinto ongenazo. Uthi umpostoli ningayikhathazeki ngalutho, ningayihluphi ngalutho. Asifuni ukuthi niphathwe ikhanda, asifuni ukuthi nidle amaphilisi okuba depressed because hlezi njalo ucabanga. Hallelujah. Amen. Na uNkulunkulu evula iminyango uthi kukho konke izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu. Akazi ukuthi yini i-request yakho, kodwa uNkulunkulu uvula iminyango uthi ningakhathazeki ngalutho. Ayi, awuqale verse number 4. Thokozani eNkosini njalo njalo. Thokozani eNkosini njalo njalo. Thokozani eNkosini njalo njalo. Bathandekayo, eNkosini siyathokoza, asihlezi siqumbile. Hlezi njalo uquvile, uzovuma ukubingelela ngoba kuthanda wena namuhla. Uthi umpostoli thokozani, ukuquva kuyisono. Kunethe kuthiwa phuma inkonzo pe awufuni ngisho ukuhaga muntu, awufuni ngisho ukubingelela muntu, awufuni ngisho ukushutha nomuntu. Ningakhathazeki ngalutho, thokozani eNkosini. Ngiyaphinda ngithi thokozani. Ukuquva bazalwane njengomuntu wesifazane okhulele kuyisono. Haleluya. Umuntu onamamuthi uyahleka namuhla, kahleki nje umuntu wesifazane banamadimoni awu-7 basho njalo nje dimoni awu-7 namuhla uhappy, namuhla ayikho happy, ufuna ipizza, uchuza nepizza, hayi ungaphathi ngani ugani uthi awu. Haleluya. Amadimoni nje awu-7. Uthi umpostoli asifane nesihlahla sesundu gogo. Haleluya. Be an evergreen tree. Haleluya. Fana nesihlahla sesundu, isihlahla sesundu asimili noma yikuphi kodwa simile desert area kuphela. Futhi kwi desert area sihlezi si green njalo. It's either kusebusika noma kusehlobo kodwa sihlezi asinasizini. Uma ukholwa kufanele ufane nesihlahla sesundu, ungabi nasizini. Hayi namuhla uhappy, asazi ke namuhla simngene ngakuphi. Hey, bavukile oshange, bavukile. Ngisho usukholwa kuvuka oshange, usukholwa. Haleluya. Hawu, bavukile namuhla sasibingelele. Senze njani? Isihlahla sesundu is either libale liyana sihlezi green ngoba impande yaso ijulile ihambile yayodla phansi. Nihambe nigxile kuKristu. Amen. Haleluya. Thokozani eNkosini. Ngiyaphinda futhi ngithi angithi aboyayigcizelela lento. Yes. Ngiyaphinda futhi ngithi thokozani. Why ethi thokozani enkosini? Ngiyaphinda futhi ngithokozani. Ethi uPeter chapter number 1, uPeter, first Peter chapter number 5 verse 7, athi ngokuba inkosi iyanikhathalela. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuba sithokoza because inkosi iyasikhathalela. Amen. Hallelujah. Why sithokoza? Ngoba inkosi iyasikhathalela. Siphonsela kuyo, sigingqela kuyo. Izicelo zenu zonke mazaziwe nguye. Ukhona la asho khona verse number 5. Ukubekezela kwenu akwaziwe ngabantu bonke. Oh, abantu kufuna bazi ukubekezela kwenu. Amen. Abantu abazi ukubekezela kwenu. Amen. Abangazi indaba zenu, abangazi inkinga zenu, abangazi ukuswela kwenu. Musani ukuhamba nikhala nala enizohletshwa khona. Ukuba nedatha, hayi, sengenzeka ukuthi sengilahlekelwa umsebenzi, idatha, kuhlanyiswa idatha nje. Senze njani ke manje? Ah, shame, ufuna lokho. Uthi ningakhathazeki ngalutho. Izicelo zenu azaziwe uNkulunkulu. Into ofanele yaziwe abantu ukubekezela kwakho. Ukuthi washiwa indoda kodwa waqhubeka wakholwa. Walahlekelwa izingane kodwa waqhubeka wakholwa. Awutholanga umsebenzi, kufanele uthole umsebenzi kodwa waqhubeka wakholwa. Abantu abazi ukubekezela kwakho, abangazi inkinga zakho. Oh Jesus. Verse number 5. Awuphinde. Ukubekezela kwenu akwaziwe ngabantu bonke, inkosi iseduze. Inkosi iseduze. Abantu abazi ukubekezela kwakho. Abantu abazi ukuza kwakho ngisho liduma. Abantu abazi ukuza kwakho enkonzweni noma linetha. Abantu abazi ukubekezela kwakho, abangazi inkinga zakho. Inkinga zakho azaziwa. Verse 6. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Nangu umpostoli esinikeza iwindi, evula iwindi lokucela, iwindi lezicelo. Uthi webazalwane, ayikho into ekufanele uyivikele njengenhliziyo. Ivikele inhliziyo, ivikele ngayo yonke indlela. Haleluya. Amen. Uyothanda base kuthiwa une depression. Haleluya. Why? Because uhlezi njalo uyivalele endlini ucabanga ukuthi awusebenzi. Asi asingayikhathazi ngalezo zinto. Kodwa kuthiwa thina sifake isicelo kuNkulunkulu. Wake walinda umfana ibhasi, walinda 2 hours. Uma lifika ibhasi, umfana ugaxe ubhaka, uphethe ikhwama ngesandla. Uma lifika ibhasi, anyuka amastebhisi, aqhafazwe lithikithi. Uma esengaphakathi umfana, ikhona indawo yokuhlala, ikhona indawo yokubeka impahla. Haleluya. Umfana avele aqonde endaweni yokuhlala, ugaxe ubhaka, uphethe ucarrier bag. Kwaze kwangena isalukwazi, sithi isalukwazi wemfana, ikhona indawo yokubeka ibhasini, ikhona indawo yokubeka impahla. Kumula ubhaka, thatha ucarrier bag ubeke endaweni yokubeka wena, bese uyahlala uyakhululeka. Kunabantu abagqilazekile because noma sebephakathi ebhasini elunguKristu bahlezi bephethe imithwalo, kanti uNkulunkulu ufuna izicelo zakho. Into kumele uyaziwe isicelo, be specific, the power of specific prayer. Indaba yakho ayiqonde. Siphakame sibe ngenyawo. Indaba yakho ayiqonde. Hayi, mahlale khuleka. uJabhesi wayiqondisa indaba yakhe. uJabhesi wayishintsha impilo yakhe from request to reality, from request to reality. Yashintsha impilo yakhe, ishintsha umthandazo. Ayishintshiswanga ukuthi wabeka izandla, kodwa yashintshwa uyena ngokuthi athandaze. Amen. uNkulunkulu bafowethu u-available and he's ready to answer our prayers. Angazi ukuthi yiphi request onayo, kodwa uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo. Ningakhathazeki ngalutho, ningayihluphi ngalutho, iy'celo zenu azaziwe uNkulunkulu. Umfana omncane wakhansela ikhesi eyiphe kwakhe ngomthandazo. Umthandazo angawuthandazanga one day, angawuthandazanga 2 days, kodwa kwaba impilo yakhe until impilo yakhe ishintshe. Haleluya! Asiyeki, asiyeki, siyakuye, siba persistence in prayer, siba persistence in prayer. Silokhu sinokhe njalo until uNkulunkulu i-request yethu iphenduke ibe reality. Chapter number 2 verse 55, kuthiwa ababhali ababehlala eJabhesi, ukube lo mfana akathandazanga ingeke ibe khona indawo kwakuthiwa uJabhesi. Nawe impilo yakhe ibingashintsha through prayer. Haleluya. Sivala amehlo ethu, siphakamise izandla zethu. Wena ozoshintsha impilo yakho. Haleluya. Wena ozoshintsha impilo yakho namuhla. Ayisushintsho umfundisi, kodwa wena ozoshintsha impilo yakho. Angisazi isicelo naso, kodwa namuhla ningakhathazeki ngalutho, izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu. Alijiki izwi lakho, ngoba wena unguThixo, alijiki, alijiki izwi ngoba wena, ngoba wena unguThixo. Siyathandaza egameni likaJesu. Angazi ukuthi yini ekuhluphayo, kodwa before kube khona into othi yakuhlupha, awucela uNkulunkulu alapho ubuhlungu kuqala, ubuhlungu benhliziyo yakho, izinto ezenziwa kuwena. Cela ikhambi uNkulunkulu ukuze lobu buhlungu ungabudluliseli kwabanye abantu. Haleluya. Ukuthi wena wahlukunyezwa, musa ukuthi ufuna ukuhlukumeza nabanye abantu. uNkulunkulu akakayisizi inhliziyo yakho, akakayisizi igrudge onayo. Haleluya. Uqale unakekela abantu, uqale uthanda abantu, uqale izwi lenkosi. Uma uJesu uma ethi mama ebheka indodana, indodana bheka unyoko, uyisho lento because kuthi umfundi wamthatha wahamba umnakekela kusuka ngalelo langa. Haleluya. Lento unganakekela abanye abantu, uyinake wena, ube selfish. Haleluya. Kuba ngakama kulinyazwe wena ke manje sengaduma izulu, kodwa wena hlezi njalo ubalimaza abantu. Mase kuwena sengathi ungascream iambulance. uNkulunkulu akake isize inhliziyo yakho. Akekho onjengawe noma linganiswa nawe phakathi kwabothixo. Akekho, akekho onjengawe. Sishayele uNkulunkulu izandla enkulu bese siyathandaza. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu mangayikho kanti khona, mangakuyonakala kanti sekuyalunga. Uyinkosi ephakemeyo, uNkulunkulu ongaguquki, uNkulunkulu omile njalo, uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga sonini nanini, siyabonga.